Look. Press. Press. Relax. Ha. Yo. Relax. Yo. Whoa. Nongoma. Like juice. Calibus. Inamba ngayithola. Hayibo. Awuz. Hayibo. Ha. Vus. Yeah. Ubuyise gazi. Ha. Jaya. Bana. Sanibona ninjani sister? Siyaphila. Mfethu ngicela ukubuza ukuthi iSABC ingakuphi? SABC. Yeah. Baby SABC. Oh, okay. Thina sibona abantu bama-movie. Oh, hayi no akunankinga mfethu. Mina igama lami mfethu nguJinja yabo. So ngihambe ngibuza mfethu imibuzo abantu ukuthi bayathandana yini. Abafowethu la bengihamba nabo bangigadile cause ngishutha impilo yami. Uyayibona into ngihambe ngibuza mfethu ukuthi abantu bayathandana yini mhlawumbe khona cause kunabantu emakhaya abafisayo ukuthi babe kuma relationships kodwa abazi ukuthi othandweni kuphathana kanjani. Are you guys dating? Yes. Wow. It's Bibili Kiki guys. Ubani igama my brother? Igama lami uGift. Gift. Yes. Gift kukuphi emakhaya? Emakhaya kuseMpumalanga. Mpumalanga, which side of Mpumalanga? eKwaggafontein. Big up to Kwaggafontein. It's your boy King Ginger. Cream dala cream bafethu. Ngithi nje it's Bibili King. Ubani igama lamazi? Nqobile kuphi khaya? Kanongoma. Kuphoka lapho Kanongoma. Kuphi Nongoma? Osuthu kodwa yini. Oh, kuphoka lapho Osuthu. Yakwazi Osuthu. Nazo-ke hebe kumnandi musumusa akagqoka ngisho nevest namhlanje. Usuthu. Ngiyabonga mfethu nginibambezele kakhulu mfethu. Ngiyakubona mfethu ukuthi ngathi awunasikhathi sonke mfethu yani yaphuthuma mfethu. Sure mfethu bengicela ukubuza nje mfethu ukuthi yini mfethu oyithandayo ngoNqobile? Yazi uNqobile into yokuqala engayisho ngayo mfethu nawe uyabona mfethu angicabanga ukuthi nogelo wakho angafika la. Mhle kakhulu umuntu. Amajita bhedalana bese ngikhombisa ugelo ongcono. Amajita. Sure mfethu ngiyavumelana nawe ukuthi owami muhle kakhulu. Exactly. Uyabona nje ngithanda ukuthi like yonke into nje. Yeah. Definitely absolutely. Yes. Njayami. Ngiyabonga mfethu hayi shuthi uthanda lo strong ngempela. Mamazi wena ungasini oyithanda my brother? Unothando nje unekhe nami and nje ngisuka kodwa futhi naye yabo. And usaya kude naye? Ngisaya kude naye. Power to that. Sister ingabe uthandana no my brother kuphela noma mhlawumbe khona umunye umuntu othandana naye umbuzo? Uyena yedwa. My brother. Only one in fact. Only one. You are the only one I really love. Hey, my face. So take a look at me now. Njalo mfethu mina ngenze lutho ngisho emculweni ngikhona mfethu ngiyathola ebholeni ngikhona mfethu ngiyatholakala khona yonke indawo nje mfethu yabo lonto bengithi uzoyani khona yonke indawo mfethu yabo yeah so my sister ukuze ngingambambezeli kakhulu ngoba la kudlulana nezimoto eziningi bengifisa ukwazi kuwe mina my brother ukuthi umuntu okho ngabe uyamthemba yini and umthemba kangakanani? Hayi mfethu angeke ngimthemba. Scale of 100. Hayi ngimthemba impela nje mhlawumbe ku100 umthemba kangakanani? Awuthi ngimuphi u99. 99. Yeah. Excuse me ngiyabonga mfethu umthemba kangakanani? Sacabanga 100. Super 100. Super. Yeah. Super 100. Super 100 kwinjayami mamazi wena super what? 100. For yena? Yes. For wena? How 100 na kimi? 100. Senda ma 100. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Hayi bengafuni unibambezela ngempela mfethu. Ngisacela mfethu umtshele ukuthi uyamthanda umuphe nehaki. Bese ngikwazi unani ukuthi nginidedele. It's about to go down. What's up here? You will never know. Maybe it's the last one. First nje bras. Injwayele vele ukhagana. Mama, breakfast in bed. Uzoyilethe engadini. Yeah. Uzoyilethe engadini. So mfethu, hayi ngiyanidedela manje ngiyabonga kakhulu for isikhathi senu bhuti wami. Mfethu, kunento esenzayo siswami la ithi loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones. Yo, buka my brother ubuso bakhe.
Hayibo. Mfowethu kunento esenzayo Shintsha sifamba la kanje. kuthiwa loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds wena unika ibabazi lakho njengoba uthi uyalithemba 100% ifoni yakho ukuthi a check ukuthi ku WhatsApp, Facebook na ku Instagram ukuthi unazo lezo zinge izinto ukhuluma nobani ngaphandle kwakhe izinto zo I love you nani. Yabo lo nto angithi wena sister wena nkinga ngoba wena akekho omunye umuntu othana naye. Anginenkinga. Yeah, nawe my brother ngithi awunankinga wena nje yami ngoba akekho omunye umuntu ubala. Ngiyabonga sisiwami. Yes, brother. Oh, Letha phela ubaba. Ucingo. Yeah, ucingo. Okay. Letha. Hey. Letha. Mfethu ngizoyibambela. Wena mfethu indawo mfethu. hayi just ukuthi bengicabanga ukuthi Ayasolisa Unika my yena. brother. Mfethu Yeah. ngiyasibona iscore. Qala kumina. Cela ukuma la. No, uthini brother? Uthini mfethu? hayi bengicabanga nje ukuthi maybe ufuna ukubona izithombe nje mina naye sihleli soyi2. Oh, But- singene nakhona ethombeni. Yeah, definitely singangena. Ethombeni. Zikhona emhleni no2. Yeah, awu. Thatha izithombe phela lo mabhebeza. Izithombe. That's right. Aso ethombeni. Sure. Nawe uyayithanda izithombe ukusendelwa. Hayi akusinto engiyithanda because lezi enginazo ngazi enough so ezomunye umuntu njawo lutho. Futhi Musa awunginike ka mamazi le red ivule sisters first qale ngawe same time. Alright, I relax out time. Oh. Yeah. Danko. Yeah, danko. Ungibela la. Bamba mfowethu. Niggas WhatsApp really boss. think my brother is the one cheating. Okay, now. Come on down. Ngicela umela kusearch ne. Okay. All right, guys, King Changer, Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type la put I love you. Ukubhalela kanjani? Uhlala I love you angithi mebhala. Type la put I love you. Sister abakushela abanye abafana. Awubashela. Wena uthini? Ngithi kuno gift wami. Awe mano. Awuthi amakuvela wena phela ungitshela. Yeah, uwelo. Bodi. Yeah. Delete. Utshola ukuthini? Utshola ukubhala ukuthini uma uthi uyamthanda? Uthi I love you. Ngithi ngiyamthanda. Oh, bhala lapho uthi ngiyakuthanda. Uzolo. Okay. Yeah. Oh. We innocent. Yeah. Okay. Phuma lapha. Bhala lapho uthi sex. Nokukhuluma ngesex wena nobabazi. Kakhulu. Vele uvele ke lapho ngabe. Hayi. Yimini inkabi yampela. Yimi. Phuma la pum. Thapha miss you. Faka heart ebovu. Woza ngawakhe. Ster lutho nje abanye noyedwa kwamlahlela nje. No. Ibhungu nje. Ngeke. Okay, it's okay. Ish. Thapha lapho uthi I'm pregnant. Intengaka pregnant. Mhlambe mesecela imali somewhere So else. composed. Esethi Akatatazeli my sister. Except for izandla. okay, it's okay. Una Facebook sis. Yeah, ukhona. Sishone khona letha la outside. Ngabona athi sabela. Kancane bro. I love you. Yabona uma usubona indoda ithi ayisuke sekushubile boy. This What is game, it? It's nervous on another You're level. not ready I'm for telling you. It's not a lightweight level, that's one. Let me skip this section. Yeah, I can see the skip. There it is. Hey, but you cannot increase the score for the I boys. love you. Oh my God. Change is like it's wrong, guys. Okay. So delete I love you. I skip asifake heart. Abakushani la kuma inbox ke nje noma uyablock uyava. Lokha ngisho ukuthi ngilomuntu wami. Yeah. Una Instagram No. usizwe njani mfethu? Hawu
I'm so proud. Phela lento bazayilanda emakhaya le. Man, So, shaking. I'm so happy. I'm so ukuthi walanda umuntu okulanda ngilanda into elandekayo yazi. awumoshanga imali yakho Awu. ukumgibeza itaxi Hey. phela kusuka kanongomuza lana kudonsa ko 400 Hey, ungasho iphini. Hey. 400 Hey. yeah I'm so proud, baby. I'm so proud, you know. yeah I'm so proud. Like I feel like I can speak in Nigeria, but yeah. I'm so proud I'm so proud. Yeah. let's so proud So cela kube njalo masithandwa sami. That's umjito very My breakfast, you know. Yeah, kube benze njalo. Yazi I'm so happy like ngikhethe kahle mfethu. Ngikhethe kahle. Ngikhethe kahle like ngiyeza ukuthi hayi man, uthandazo yami iphendulekile la. I'm so proud I am so proud. So proud. Kakhulu nje. Yeah. so proud I feel like ngakhaga futhi, you know. I'm so proud For the bad news. For the bad news, my boy. I'm so proud. I'm so proud Umuntu athi kubheka uma brother uyaxolisa in advance. I step now I'm so proud Eish. How faith. Now so proud much. no I'm so proud of you Oh. and I'm so proud we are so proud together Oh, I sengiyakuzwa phela sengimangele ukuthi yaw. Now so proud manje. I'm so proud man. No, I'm so proud. I'm so proud. Yo, waphela proud. I'm so proud Sesingahamba musik. yani yapi awuvule lapho Password vula phuthi hayi igama lakhe nawe yazi. I'm so proud Yeah, igama lakhe. I'm so proud. Igama lakhe. sikubambele la Yebo. awumbambele futhi sis now uyawazi nje now cela ume lapha la ku search alright but Shaking. Okay. Ngetatazela dog. alright guys we're on WhatsApp right now when we're about to type the trendis type la put I love you out yami amantombazana abakushayelini wena njengoba uyi out egrande kanje Anokuzama kodwa awu. abalungu Phela mina umuntu nje innocent. Awuvusa kaSibhayi. Something like that. wena Yeah. alright sister ngicela ungididithele lapho ku I love you ubhala uthi ngiyakuthanda Sorry, sir. yeah inakho fundikam Usimswipe. Awu. fundikam Sitha nama sim swap Swipe. manje. sim swipe igama elinjani sim swipe Kodwa nangu ngisenda amahazi I love you. ngena kuye yeah usend I love you how usim swipe abafethu but igama elinjani usim swipe Oh, like sim swap like Sim swap. angithi ke ngalahlekelwa isim card. ngena kuye usim swap lo ngena lapha ku media Ilabo sisibe MTN lapho. wena manje usuyabathanda sisiba M10 Like into njana intonyana nje besi. hlanganisa Yeah, like ya last isikhathi nganani Into enjengani? like bese ma minutes anokuphela like. I last for how long insuku mhlawumbe inyanga wena ujola Ifuna mingihluphe for 3 weeks. for 3 weeks but outtime ngikhuluma outtime ungazama ukuzenza smart ngoba mina ngikhuluma le relationship yakho no sim swap Sibuza ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noSimswap. Baby suyashintsha manje isim swap angithi uyazi ukuthi. Amahazi. oh I love you I love you. cela ungithaphela uthi sex lapha ku search Hayi mfethu ngase kutype okuningi manje kanti kwenzakalani? Yeah. typing first kade sitype na nto ngamama Yena uyatype kanje mfethu awubuza into sim enjani. swap Uyavela futhi. sim swap yeah ba swap na nge sex No, what Kwenzakalani kanti cha? kahle baby asibese yaphi? Hayibo. Angithembi ifoni uyibonile. Yeah. No. Why ube nenkinga manje ukuthi mase ngibona Bese yaphi? Kanti mfethu kwenzakalani yini? into enzakalayo la ukuthi Bengekho into ongayitype la. how first sitypeile nje lento na iphone yakhe Hayi. Uzangichazela ukuthi kwenzakalani? chaza ungalokhu lokhulwa nami la chaza la Into boyizele la. Kwenzakalani ngoSimswap? Baby. Angangijwayeli kabi. Yebo angangijwayeli kabi. khuluma awuthami cela ungamjwayeli kabi Bamezophuma la. No, yazi kwenzakalani mfethu. kwenzakalani Angazi ukuthi like kanti into yokutype amafoni seyiphuma aphi mfethu? Yakho itype ubani ngoba la. angithi uyitypeile yakhe uyitypeile Wena yakho itype uyitypeile angithi yakho itype ubani? angitypanga ngifoni yakhe Lokho cause uyenzile yami. Ubani noSimswap? uyenzile yakhe bani Eish. Ngiyatshela ukuthi ifoni yami emoshekile nge3 weeks. Ubani uSimswap? Ifoni yami yalahleka isim card. Mayilahlekile ifoni ke? Angithi bengimncenga ukuthi khona uyilungise. Umncane ngesex Eish.
He was paying, dog. I ningamgceki. He was Sex wena paying. awuthami. Ubani usimswap khuluma. ubani usimswap Eish. ubani usimswap mina ngathi ngayenzi next mina ngitholeli wena uyathola inetwork yami MTN. Uthola lo sisibaka MTN. Eish. Eish. Idatha kasalitheni lo. Yazi into enzakalayo sisi ne. Uyazi ngiyakuthanda mfethu Sewusisi. sengusisi manje sithi sewubona bosimswap sengusisi manje baby ngiyakuthanda ungabheka lapho ngikusave ngobani ungabela angifuna ngihlangene ngifuna ukwazi ukuthi ngikusave ngobani uzobona into Ubani usimswap mfethu. Wena ngabe uchaza ukuthi ubani usimswap? ayithi ngiyasho ukuthi bafethu bengicela isizo kwe-MTN bese wena mawuthola ukuthi ucela ku-inbox ucela nange-sex no man baby yazi I understand. yazi ukuthi Wait. He needs to come clean and trust easy. Musumama. Mfethu How can you be wrong and be violent? Look, mfethu look unongoma. Look Look at unongoma. Look. Press. Nongoma, press. Nongoma, relax. Ha, Yo, relax. yo. Hayibo. Nongoma. I le security company I thought it most. Mafethu. Yes, Whoa. yes. Nongoma. And this Nongoma. bro almost banged his head, dog. hayi bafethu anazi ukuthi lo buti dog ngimthathaphi anazi nje Musukulwa. hayi Why uthupuru kutshela kanje? bafethu itenizele la Up. hayi Sukumiseni. Nongoma. ngiyake vula mntwana bafethu yini kanti Umusuku lokhulu. itoyizele lawe Awuthemba into yabona ngathi ufuna ukulwa nami. no itoyizele la Angithi ngizama ukukusiza. uyazolwa nami mfethu anginankinga ungeza mfethu Hefe ngizokulimaza mina Nongoma. azwakala Nongoma ngizokulimaza. Dawungiyeke Nongoma ngizokulimaza mina. mina mfethu ungeza manje mfethu Nongoma ngizokulimaza. ungeza Nongoma. mfethu ngakushaya 10 nirwe Mina. Tenili. Mfethu wena ujolela umuntu wakho. Ujolela umuntu wakho. wena ungenaphi Ngiyakusiza lana. Ngenaphi? Fanele ngabe uyaxolisa. Sina khona into ye-MTN nje into ohambela Wena udla lo sisiwasayewaka MTN musuqamba banga uyamudla phela into ukwabona umuntu edliwa wena awungeke mfethu ngizokulimaza Nongoma. leyathi le ngiyayifuna mfethu Mina. Ngiyazithole zo. Mina. mfethu leyathi ngiyayifuna le Nongoma ngizokulimaza mina. zwakala Nongoma ngizokulimaza. zwakala These arguments can be so gay, dog. leyathi le ngiyayifuna mfethu Mina. Why ufuna mina? mfethu leyathi ngiyayifuna le Nongoma ngizokulimaza mina. zwakala Nongoma ngizokulimaza. zwakala mfethu ngiyeke into enezele la ukuthi uhlwanisele umuntu wami Asikuhlukanise umuntu. Emakhaya. Bekufanele wena uqolise kuye. emakhaya Nongoma ngizokulimaza. mfethu ngimlande emakhaya Nongoma ngizokulimaza. Awetha nayo ukuthi akathembisi umuntu osesiqupha kanje akathembisi mfethu. Limaza mina Nongoma. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep Ngathi track of all akayanga my ehlathini tasks. uhlezi athena I start uphume by bringing Eastern up Cape everything I need to get ehlathini done hayi in a list boy view. akusathembisi. Next, I set a priority and a due date to keep things on track. Iple mouse. I create custom statuses to organize my progress. Akuthembisi boys, no make sure ginger. How? Do that out. Sister. Fune sokurequestela sambi. Sokurequestela uvusi. Sokurequestela. How? When sister manje usazoqhubeka utshole noNongoma njengoba uNongoma esefuna ukushaya mina. ngizomyeka ngimile kuye bengitshela sonke lesikhathi ngimmekezelela ngisumuntu oright Abatetanga Hamba ungene lapha nokusethe. ebhasini lami. Yeah. King Changer cream dala cream bafethu. Intwana seKings. Eish. Hawu uNongoma ufuna mina. Hawu uNongoma uzolimala. Uzoshawa isiZulu ginger. Anyways, Rain the Cut, thank you for tuning in. Hey, be hectic ke lena. Be hectic nyana, but I'll see you in the next episode. We out here catching cheaters actually. See investigate ukuthi is it boys or girls abachita kakhulu eSouth Africa. Stay tuned and I'll keep you updated.